Uhlaleleni ungangeni kule channel yephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusima Vusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Ithinta umlisa olingisa uNgizwe Mchunu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uzakhele udumo-ke laphana eTalabha Okhuzane ekubeni elingisa uNgizwe laphana wey'ngane zami. Mina ngiyafisa ukwazi uvo lakho ukuthi ngabe kuthini owakuphawula uma uke wayizwa le nsizwa. Ngale kukhuluma khulu ngizokudedelela i-clip yale nsizwa uzwe ukuthi ibekade ithini laphana wey'ngane zakwethu. Udaba Ningizimu Afrika, sizwe sakithi, sizwe samabhinca. Ngane zakwethu angijabulile neze. Angijabulile ngane zakwethu ngoba nibukela amanyala enzeka phambi kwenu. Bese ngane zakwethu mangabe izinto sayibheda, safane kukhulume mina. Mina ngeke ngithule. Ngeke ngithule no matter how rich you are, no matter how affordable, how affording, how money do you have in your pocket or in your bank account? I will talk to you. I will tell the truth as the president of the people, as the president of people who doesn't eat cornflakes. Ngeke ngane zakwethu kuvunyelwe igama lensizwa esebenzile icon artist, the legendary artist who works so hard. Bese ngithuka ngivume kuthatha igama lalo likiwe abantu sidlala ingane ngane zakwethu eyivuka ekuseni zingazi ifuna ukwenzani bese sithi mama namhlanje bengicela ukuba umampintsha namhlanje kusasena ngani kusicela ukungisa umchunu ngane zakwethu ngithule isikhathi sakhona kufanele ngikhulume amaqiniso kodwa ngoba abantu abafana nalomfana abantu abanjengomgodi izinja engafuni ukuthi zibone ilokhuzana lempilo ikhona bafuna yonke into ekhona emhlabeni. Time to play is fucked up ngane zakwethu. Yakhuluma manje ngane zakwethu masithulela amanyala unezinto ezokwenzekala umzimba kaAfrika. Who is the main people who are going to talk under the name of the icon who just passed away? If us as black people